Uyazi ukuthi uyangicasula kahle kahle. Yini ongithanda yona? Yini ongithanda yona? Angizeli ukuzola mama, kodwa ukuncenga namanje ngizofuka futhi ngikuncenga. Hayi bo, yazi nesibindi ngambulala umuntu wena. Ngambulala umuntu umgqibi. Yini ozongisiza ngayo njengamanje? Uzongisiza ngani njengamanje? Angithi ingane yami ngiyinakele mina ngifundile ukuphila nengane yami ngahlala nayo sizobabili ungekho wena. Ingane yami yazi ubaba wafa, sengizobe ngenisa ingane yami nangu baba kuvukile kufeni. Kwamele ngithini mina usungekho? Ngiyanibingelela lana kwababukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza la kuMandla Zulu. Le show le sibiza ngokuthi iLove Back. So ngibhaleliwe ubhuti wami uzongichazela kabanzi ukuthi kwenzakalani ngobudlelwane bakhe. Asefisa ukuthi today bube khona futhi because usehlukanile nomuntu wakhe. Kodwa ke uzosilandisa kabanzi ukuthi bahlangana kuphi, bebunjani ubudlelwane babo. Yonke nje leyo nto azafika ekuthenini baze bayahlukana and asichazelana ukuthi bahlukaniswa yini and sikuphi isizathu esivele ukuthi bahlukane. Asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawona. Yebo sinibona manje. Kunjani? Siyaphila. Siyaphila nathi. Waba ubhuti Sibongo? Ungema mama. Ngema. Dlokovu. Yeah. All right. Ubuya kuphi ngokuhlala? Ngisuka eSikhawini. Esikhawini ukhulele khona? Yebo mama. Beyinjani impilo yakho? Kusukela ekukhuleni kwakho? Ngasho ukuthi nje bengumuntu osiphethe kahle noqaphela izinto eziningi ezenzakala. Mhlawumbe ukhuliswe ngenkolo ekhaya noma benabantu nje abakhonza isiZulu kakhulu. Sikhuliswe ngenkolo mama. Okay. Cela sivele sihlale phezulu kodaba ungichazele la nihlangana khona nomuntu obuthandana naye osufisa ukubuyelana naye today. Usisi engifisa ukuhlangana naye uThobeka uMathenjwa uMgabadeli. Mathenjwa. Yebo. uMgabadeli abodladla. Yebo mama. Oh okay, sho usuhlobene indlela thizeni. Umama wengane yami kahle kahle. Oh okay. Nihlangane kuphi? Sihlangane eThekwini ngokuzama impilo. Sagcina sesiba nomntwana ke. Umntwana owaqhamuka ekhubazekile. Oh okay. Ngenxa yokukhubazeka nenkulumo ezazikhona agcina sengimphika ngithi akena wami. How isipho nje leso? Khona kuyisona kodwa indlela okwenza ngayo angayithembile ukuthi ngaba wami nanabantu indlela ababekhuluma ngayo ngithi nje akena wami. Awukwazi wambona umuntu okhubazekile emhlabeni before? Ucabanga ukuthi bavela kanjani? Engababona kaningi ngenxa yokuthiwa mhlambe uzalwa isihlobo sakho kodwa mina ngathatha ukuthi ngoba umuntu wami ngakaMathenjwa abukho ubuhlobo obungaka kuthiwa mhlambe sekuvela isikhuba lapha. Ithi ngitshela something ukuba nomntwana okhubazekile akusho ukuthi akuyini wakho and akusho ukuthi usukuqalekisiwe no isipho nje usukuphiwa sona nawe okufanele usinakekele because siphiwe wena akulona ihlazo. Into eyenzakalayo kunanomupho omunye umuntu akunandaba noma nemali akunandaba noma ugwilikile noma awunayo imali akunandaba but mawuphiwe leso sipho ufanele usamukele sinjengoba sinjalo usinakekele because siphiwe wena. So uye wafila kanjani ukuthi uke wathola umntwana onjalo? Angifuna ukuqamba manga ngazizwa nje ngiphoxeka nobuthizwa bami endaweni ngazo ukuthi beyehla kancane. Mhlambe ngabe abazali uke wabatshela ukuthi ubusisiwe ngumntwana okanjani? Abazali bayazi kodwa ke babangazi bambona. Mhlambe mase sibuyele emumva. Ungichazele la nisaqalisa khona ukwazana nomama womntwana wenu. Bebesinjani isimo phakathi kwenu bawu2? Benithandana kakhulu noma mhlambe beku uma sibambisana nje waleso sikhashana leso? Besithandana kakhulu. Yonke into besenza ndawonye sobabili. Okay. And mhlambe uke wampromise ukuvela ekhaya? Ngamthembisa ngoba vele lento yenzeka sengihlelile ukuthi kube khona izinto engizenzayo ngomntwana kodwa ngenxa yenkulumo nami agcina ngasathemba ukuthi owami ngempela lo mntwana lo. Imake inkulumo zasibuya kubangani noma zasibuya kwingxenye yomndeni wakho? Abangani. Oh okay. Okay. So uye wathi umthola umntwana and umama wakhe I'm sure wakutshela ukuthi sengibusisiwe nangomntwana ukulesi simo leso. Mhlambe ngenkulumo uke wenza njani? Uzame ini? Sakhuluma noma wengane sengithwele ukuthi umntwana okhubazekile kodwa ke ngamphika.
Ya sagcina sesihlukene kanjalo. Hawu, kwaze kwaphela ubudlelwane? Ya baphela impela ngoba nama angayitshela utho wami. Ya. Ima wawuthi wabani? Yazi umntwana okhubazekile angafika nanoma isiphi isibeletho. Nanoma umuphi umuntu angafika nanoma inini. Ngangakulindele kwenzeka ngoba nami akitsho ukuthi lento esikhuba ngazi ngehlobo kakhulu abantu abanobuhlobo. Manje angibula ukuthi ungema noMathenjwa izinto engahlangana. Yes, akuhlangana. Ya. Ngabe mhlawumbe useke wambona umntwana? Ya sengambona, ngambona nje izinto eziningi ngayinothisa, ngayiqaphela. Uyamthanda? Ya sengamthanda manje sengibonile ukuthi wena. Yo. Mhlambe ngabe uke wafisa ukwenza i-DNA test ngenxa yenkulumo oke wazisola? Angenzanga ngenkulumo ya. And umama womntwana nayibona ukuthi wena awukho happy ngomntwana wenu. Mhlambe ngabe imapha amazwi owawasho kuyena? Amazwi awasho wazama ukukhombisa ukuthi akekho umunye umuntu abuye amzalile ingane. Kusho ukuthi lengane ngeyami. Ngenxa yengxabano ke nama nginazo naye. Gcina sengimbhampela kakhulu ngahlukana nje ngaphuma ke natsha ezinye intombi. Unjani ulaka uma ngani? Hayi umuntu ohlaza ke ngoba vele lento Uhlaza. yenzeka yamdila. To be honest, nanoma umuphi umunye umuntu osifazane bayazi eneshow ukuthi umntwana owakho kodwa wena futhi umenzela ifilimu ngeke ngadinwa because usukazi yena ukuthi ubani baba umntwana. So ngeke ngaphatheka kabuhlungu mekuthi khona mhlawumbe inkulumo oweza nazo ekubeni nibusiswe ngumntwana okwesimo esingajwayelekile kunabantu abanomali. Yeah. So ngeke ngakwati vele. So sike sazama ukumxhuma samthola and uvumile ukuthi eze kuyikona ukuthi azange size sisho ukuthi ubani obhalile kwishow ethi iLove Back. So akazi ukuthi kahle kahle wena lo ola. Kodwa ke kungesikhathi esingakanani singakhona ukumbiza khona uzokhona ukukhulumisana naye ubusunobuzo. So ukulungele lokho? Hayi ngikulungele. Wena ufisa kahle kahle ubudlelwano benu buphinde buhlangane futhi noma mhlambe uyimisela ngokuthi uthumele umalume baye ekhaya lakhe? Njoba nje ngibhalile la kwa Black Life TV ngifisa ukuthi ubudlelwano bami naye bube lesimeni ngiqhubeke ngibe ubaba wengane zakhe ubaba wengane sibe right ngithumele umalume kubo. Njengoba uthe ubusuphoxekile ngokuthi umntwana enabusiswa ngaye akekho normal. Yini eyakwenza ukuthi ubuyele ezingqondweni zakho njengoba usufuna ukubuyelana naye? Izimo zempilo ngeke ngihambe ngibhane nazo ziyasho ukuthi emuva kunecala engilishile. Oh okay. So ngingamlanda khona ukukhulumisana naye? Hayi ngamlanda mama. Ngicela ungilandele yena. Alright babukele lapha emakhaya siphinde sinamukele kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. Nangokusisi usevele watheleka manje njengokumbiza kwethu. Usefikile usekara uyaphila sisi? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila nami. Nanga umuntu ongibhalele kuhlelo uyamazi? Ngiyamazi ukuthi. Awumazi? Awumazi inhlobo Ngiqala sisi. Soqala ungibona la? Ubani? Mina nje ubaba wengane yakho. Abangane wami nakade wayifela. Ngazike qhamuka phi? Kanjani Thobeka sangibona? Washona ubaba wengane yakho? Uyelo. Oh mkwaqulile. Oh ngathi kunzima. Uyena umuntu osibhalelile kwa Black Life TV uhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. So njengoba ela ubesicele ngandlela zonke ukuthi asimenze ukuthi abuyelane nawe ngoba usakuthanda. Hawu kanjani manje? Kunjalo nje Thobeka. Ubani? Ngeke mngaka. Amaphutha engiwenzile ngiyawabona manje. Ngiyafisa ukuthi mina nawe silungise izinto siqhubeke sikhulise ingane sobabili. Yabo uqala ukulungisa wakho izinto uma uqala ulungisa izinto enganeni yakho hayi kumina. Ngicela ngichazele kabanzi because mina ngiyasale emuva. Umazela kuphi futhi? Sahlangana nje eThekwini, sajola nje kwakumnandi ngenalutho sasiphethene kahle. Inkinga yaqala sengikhulelwe ke. Ngiyaqeda. Hayi ngazala ingane ikhubazekile.
Oh, okay. Wasendlini akayazi kubo akekho umuntu okhubazekile angikwazi ukumlethela isikhuba ngathi mina ingane yakhe uzenzani into engahambi ngobani Mhlawumbe umngakanani umntwana manje? Umntwana manje usena 4 years because Usekhulile. yebo yonke leminyaka nje mina bengingedwa ngikhuthana nabazali bami umntwana Awulazi namkeni libuye kuyena. angazi lutho Awulazi ubisi olubuya kuyena. angazi lutho okubuya kuyena ngisho ama-bills asesibhedlela angazi lutho naye engasho mhlawumbe khona kwanginika khona mhlawumbe Ingakho ngithe angizoxolisa kuwe ufisa ukwenza izinto eziningi silungise ubudlelwane bami nawe ingane sengibonile mangidlula lapha ngakini ungayiboni ngalela langa ungaboni ngenxa yesimo sokukhubazeka angathembile ukuthi yami la khona wenza khona abazali bamika isilima sihambe siyothenga wathi uyeza uzohlawula ingane wena wangafika samema ngisho umakhelwane Wathi uyezohlala azange efike awusho Kwakuyini mhlambe lapha? Wasakhulelwe? ngangisakhulelwe lapho Okay, wa-promise usuyeza. waphumisa Kuyabajikijiki umuntu akasaveli. jika umuntu nje akasaveli ngamlinda phela ngamfonela wabuya ngakusasa esechaza inkinga ngamxolela ngathi phela uwumuntu ubaba wengane yami ngenzeni Mhlawumbe mlahleke usazojika. mhlawumbe usazoshintsha kade hayi cha Wathi mayiqala ukumbona umntwana wafila kanjani? angazi ukuthi wafila ngokuthi reaction nje anginikeza yona mina abangitshengisa ukuthi nje usho ukuthi lo mntwana yini bona ngasakusiyo wakhe angixaka manje mase umbone edlula umbone udlula wena umntwana wakho umbone udlula Ubembonaphi? Uyakhona nokuphuma umntwana ekhaya la mhlambe amona khona noma wafika ekhaya lakho wambona? futhi umbone edlula indlela because ukufika nje ekhaya ngasifika bamgcina nje samncane ngimtshengisa yena umntwana wathi nje akayazi lento membona nje manje bekumbone edlula ngempela ngobesho So umntwana shothi akahle kahle akahambi. akakwazi Kodwa uyakhona ukukhuluma. uyakhuluma futhi useyaqala ukululama mhlawumbe usebona lokho Mhlambe ngabe eqala ukumbona ukuthi umntwana ongekho normal. Khona amagama abhlungu mhlamba awasho kuwena mhlamba akuphatha kabi. Yabona nje ukuthi ebona ingane yami ukuthi ayikho ngayiseyibize ngesikhuba ethi ngiyikhulisela mina leso sikhuba. Eyami ingane uyibiza ngesikhuba ingane yami singekhulisela mina ngayikhulisela mina ke vele isikhuba sami usufunani ke manje kwenziwe njani angisesikhulile usufuna kube kanjani kodwa ingane namdingo baba wayo lokho bengifisa ukuveza ngoba iphefumula nje manje iphefumula ngabe ikudingelani uzoyenzelani kuningi ngisengakwenza njengoba ekhula ukulungisa impilo yayo ngoba nami ngiyidinga naye iyangidinga njengomzali wayo Njengoba esibhalelile la khona afisa ukukhuluma nawe. So ngicela uke umuphi ithuba nje komuzwa isikahle kahle. Ufisani? Well, I do understand ukuthi mhlambe indlela ebeziphethe ngayo wena awubanga right ngayo. Ngoba nakho uba nomuntu ubusiswa ngumntwana ongekho normal ufana nabanye abantwana. Wayese enza izitayela eziningi. Kodwa ngoba lakhe sibhalelile la kukhona afisa ukuthi akukhulume nawe. Becela nje umuphi ithuba ke umlalelo ukuthi kahle kahle why ekubizile ukuthi ufike la. Ngicela ukhulumisane naye. Lamathenjwa nomgabadeli ngithi angixolise konke engizosebona ubuhlungu uwedwa ukhulisa ingane kuningi ngiyazi ziningi ngobhena usakhulisa le ngane ngoba ingakwazi ukuhamba kodwa njengamanje ngifisa ukuthi ungixolele silungise ubudlelwane sibuyele siqhubeke sithandane ngikwazi ingane bese sayidini lami ngenzele konke ngiyovela nasekhaya ngithumile umalume kwesingakho futhi ungenza isilima mina ngenziwe ukuyisilima hambe ngiyobika izinto engeke ekhaya lokho ngizokuqinisekisa ukuthi kuyenzeka mina ngikholwa wena ngisho nabe ngisilima shusho wena kahle kahle uzela uzongibiza nje ngisilima akukhona kwakhona ukuba unenhloso bezokukhuluma nami wawungazi ukuthi ngihlala phi indaba ufuna ungibonisa nomhlaba wonke ngeza sokuthi le ndaba besidinga abanye abantu abaningi sibabili beyosihlula ingakho ngikhetha ukubhalela yahlula wena mina ayikazi ngihlule ingane yami namanje ngisayimele ayikazi ngihlule yahlula wena kodwa sani bizongihlula mina kodwa ngicela kuwe njengamanje uxolo ungwazi ukukhulisa Alukho uxolo ozoluthola ke. nganeni akuxola nje uzothola ke manukho in fact bengibuka nje uyangicasula uyanginyanyisa kahle kahle nalokho kusayilungelo uyanginyanyisa into nje mina ngitshele yona Nalokho angazi kusayilungelo ngathi lakho. ngakwenzani angazi Akuphikisi ilungelo lakho ukuthi udinwe kodwa ngiyafisa ilanga ucabangele mina ucabangele ingane esangidingayo njengoba ikhula naye yadinga ukungibona uyidinga uzoyenzelani ngoba buwayo ingane
Ungakwazi ukuthi ubabaye wena sukele ikhula ingane izibe ndala ngoba usuyibona manje udlula. Uzube nesibindi sokusho ukuthi ingane uyayibona udlula. Ngizothi ubambe nenganeni uqhamuka kuwena ngoba ngizofika izinangi baba bakho wayishonephi. Amaphutha engifuna ukwalungisa ngibona lawo mama. Engicela nje ukuthi ngiphiwe isithuba nawe silungisa izinto ngalungisa ingane. Yini iphutha kahle kahle? Iphutha yini wena ngokwakho iphutha yini? Yonke lento enziwa mina ayenza kuwena. Abantu ngizwisela ubuhlungu kakhulu. And iningi imibuzo adinga ukuthi akubuze yona kodwa manje sincane sesikhathi esinaso la. Mhlambe ngabe yiphi enye indlela ungazama ngayo ukuthi uxolise ngayo mekuwukuthi udinga uthando back. Yini ongamthembisa yona ukuthi le ngiyakuthembisa yona ngizoyenza njengoba njalo. Because usena 4 years umntwana and wena wambona ngendlela 4 years isikhathi eside kabi. Ngicabanga ukuthi zingaki insuku unyaka 365 days kunyaka wonke and wena usuneminyaka u4 ungamboni umntwana umbona ngoba nakho udlula. So ngiyacabanga ukuthi ngabe lesi samba esenhlizweni yakhe esikhulu kangaka ukuthi ngabe usithwala noba wena ungekho. So yiphi into ngase umthembisa yona ukuthi at least bengingekho okay sure grandchild but manje ngikhona and ngiyakudinga empilweni yami and ngiyadinga ukuthi siqale phansi kabusha ke sihlele impilo yethu ngizozama ukumbhekelela umntwana ngizobhekelela nawe nje yini into engamthembisa yona ebambekayo ngesandla ukuthi ngiyafuna ukuphinde ngibe nawe ngane yami empilweni yami. Engakusho manje ngoba ngimphoxile kubo ngimphoxile emphakathini ngimphoxa kubangani bakhe enginesifiso sakho ukuthi uma engiphi ithuba ngikwazi ukulobola ngiyovela ngihlale nengane. Uzimisele? Ngizimisele kakhulu. Uyathembisa? Ya ngiyathembisa. Iphakethe lakho selivuthiwe? Hayi manje ngisho kanjalo ngithi nje ngiredi ngayo yonke indlela. Okay. Ubhuti uyakubeka ngokusobala ukuthi iphakethe lakhe selivuthiwe and uzimisele ukuthi athumele omalume ekhaya lakho. And umntwana uyachaza ukuthi uzimisele ngokuthi amkhulise, uyamamkela ngenhliziyo yakhe yonke. Kuyikona ukuthi mhlawumbe bekuyinkulumo zabangani nomndeni wakhe bezenza ukuthi agcine esengamamkeli umntwana ngenxa yesimo azaleke ngaphansi kwaso. Kodwa manje uzimisele. Babe abangani senza lo mntwana. Wayekuphi umndeni wona ukuphi? Awungekho kodwa ngicela uyilungisa yonke lento. Ngoba ngibhalile. Ulungisa kanjani? Isikhathi asibuyele emuva. Isikhathi awukwazi usibuyisele emuva. Yazi kodwa sesiningi isikhathi ngasiphila nengane nawe njengomuntu obengithanda manje ngisakuthanda futhi. Yazi ukuthi uyangicasula kahle kahle. Yini ongithanda yona? Yini ongithanda yona? Angiziki ukuzolwa mama kodwa ukuncenga namanje ngizofuka futhi ngikuncenge. Hayi bo, yazi nesibindi ngambulala umuntu wena. Ngambulala umuntu umgqibi. Yini ozongisiza ngayo njengamanje? Uzongisiza ngani njengamanje? Angithi ingane yami ngiyinakele mina ngifundile ukuphila nengane yami ngahlala nayo sizobabili ungekho wena. Ingane yami ezubaba wafa sengizobengeza ingane yami nangu baba kuvukile kufeni. Awumele ngithini mina usungekho? Ngizocela ungixolela. Ubaba wengane ukhona. Ushintsha namanje ingane yami ayikahamba isayisikhuba lesi wena uthi yisona. Isayisona namanje. Uzofunda manje ukuyithanda. Ngoba nathi nasengihlupheke nayo. Mina ngafunda ukuyithanda isayincane. Wena uzofunda manje sengihlupheke nayo mina sengidlule emzimeni emgaka. Wena usuzofika sekulula ngoba sekulula. Usuyayibona ukuthi khani ubona manje ukuthi unengane. Uyahlanya wena. Ekhanda uphilile. Xoxole mina wena uyahlanya. Ungakayiboni futhi uzoyibona kudala hamba uthola usizo. Ngicela uzame ukuxolisa because ngesikhathi lesinzima kakhulu ubeyedwa. Ngiyacela uzame ukuxolisa ukhave leso sikhala lesijongo usubuyile empilweni yakhe. Thobeka. Mathenjwa Mkabateli. Ngithi ngixolise ngiyazi umoya wakho njengamanje uphezulu. Kodwa-ke uzocela uwehlise njengamanje yonke into enzakalayo nenzakala ungayithathi ngenhliziyo. Asike sibhekelele manje ikusasa lengane ngoba ikhula. Yazi thina baba ongekho, baba ukhona kodwa. Ngicela ukuthi ungivumele ngiwalungise lamaphutha ngiyovela kini ngikwazi ukukhokha wonke amacala engibhekene nawo kini ngoba vele ngiyazi kuhlazile emndenini kumele ngiyovela kini. Ngiyakuthembisa futhi lokho engikushoyo ngizimisele ngakho.
ngicela wehlise umoya ungixolele kuyo yonke into engenze kuwena ungiphe ithuba lokuphila nengane kanye nawe. Ngiphoxile nje. Ungihlaze enye into kodwa ungiphoxile. Wangiphoxa kahle kahle. Uma senandaba mina nawe. Noma nje ufile nje manje ngithatha ibhayisiteni ukuze inyama ngidle. Into engakutshela yona nje njengamanje. Indaba nje nawe anginayo. Baba ingane yakho njalo. Usangakwazi mama ukubuyela emumva ekhaya emndenini uhambe uyochaza ukuthi ubaba wengane kade ngibizele kaso wakhuluma nami ukuthi nokuthi because le video le eyarecord ngingacela abaphathi ukuthi abakunikeze yona uhambe uyidlala ekhaya bambone ezithoba ethi ucela uthando back and umntwana uzomnakekela mekukuthi kuzokwenzeka lokho kanjalo ungakhona ukuthi uphinde ubuyelane naye uzama ukukhulisa umntwana nobabili umntwana wenu. Into engayisho ukuthi ingane yenza ngalutho vele iyadeserve ukuthi iyazana nobabayo ayindawo enqabaleni zethu. Yes. Kodwa mina awukwami nawe nje kuphelile khohlwa yemi. Into engakusamela nokuthi ukwazi ukuba nethuba enganeni yakhe lokugcina futhi. Okay. Akhona kuthembisa ukuthi phela sami ngiqale ngikhuluma noma ngikhuluma nobaba abantu abakwazi ukuthi bengisize ngikhulise lengane ungekho wena nomndeni wakho ungekho futhi nawe. Usamthanda ubuthi? Cha. Awusayimisela? Angisayimisela. Ngoba mhlawumbe ukhona omunye umuntu othandana naye umusha. Yebo ukhona. Senesikhathi singanani? Sesinonyaka. Ish. Okay, yezwa. Wena ucansi wakhe mina ngilinde wena. Ucansi mina ngilinde wena. Kade konke okwenzayo usukhathele phela ukhathele ke manje. Usukhathele, usubuya kimi. Suqedile ukwenza bekumnandi ngithi kusemela manje mina ngibe hawu woza baba kandalenhle buye ekhaya hayibo basana nawe Ngoba ngishilo nje ukuthi wonke ngamaphutha ami noma beyini okuyona ngizuyamukela ngoba ngiyakuthanda nengane yami ngiyithanda futhi akisithi nakho ke ngiyakwamukela ngiphinde ngibuyelana nawe ngiphinde ngiyamisa ngiphinda yona futhi ingane yakho uzophinda ubaleka futhi wesibili sale ngiqemile uzobaleka futhi okwenza iqaleni kwesifundo ingakho ngifisa ukulungisa amaphutha usazobaleka yini cha ngisabaleka uyathembisa bawungathangeka sawungavuma eqaleni wawungavuma phela ungithembisa zonke izinto ongithembisa zona ukhuluma ngokubaleka ngimitha wangitshela ukuthi angeke ngize ngibe yilutho ngiswelele lutho ngizonginakekela ngizoyithanda ingane yami isizele ongithembisa kanje ngoba uthembisa manje ngiyakwazi phela wena ufike nawe ngwazi kahle. Kodwa kulokho mama sekuhlukile because kukhona ubufakazi le video iya-record njengamanje izohlezi igciniwe ka Black Life TV. Okay manje mase engasakwenzi khona uzombopha noma uzombulala ngoba phela noma bukhona ubufakazi mefuna ukuhamba uzohamba. Hayi vida yimbambile. Yabona njengoba ngibhalile ngicela umthembise abe neshow ukuthi angeke usanyamalala futhi. Ukumthembisa kwami vele njengamanje ngizozama ukuthumela abadala nami ekhaya kubo. Yes. Ngaphandle kwami kodwa nabadala ngizozama ukuthi bayokhuluma nabadala kubo ukulungisa lo daba ufake umndeni la ngoba nakho ngeke azathembe mekuthi umndeni awukho. Bafake abantu abadala khona ezothemba ukuthi uqinisile mawuthi angeke usaphinde uhambe. Kuyiqiniso ngizoqala ngabo bayongikhulumela nabadala bawo. Iphakethe lakhe selivuthiwe. Vuthi iphakethe ngiyithuma beyini. Uyakuthemba lokho akushoyo? Hayi ngizobona ngaye into engizoyishosha. Mawuthi uzobona ngayo ukuthi uzimisela ukuthi uyamnikezela ithuba. Cha elinye ithuba nginikeze into angifuna ilungise ingane yakhe. Elinye ithuba nengane cha. Ngiyamnikeza nje. Kodwa engani khohla kimi nje kade wayifela. Shuthi kahle kahle lo thanda siluwini. Siluwini uthando. Uyi-love back nje angayithola umntana wakhe phela. So mangabe kuthiwa uyathola ithuba nomntwana wakhe and uyenza kahle ngendlela athembise ngayo angeke ihambe isikhathi ubone ukuthi hayi ake ngivele ngimnikeze ithuba ngoba nakho kuphela uyenza ngane yakhe njengoba uyenza ingane yami lenze phela vele enganeni yakhe akenzeli mina ubaba wayingane ukwenza kahle enganeni yakhe akusho uswenzela mina nami ngoba ngenze kahle ngenzeli wena kahle futhi hayi ukuthi manje semele buqomelise umsebenzi wakho vele kumele uwenze kumele ubaba emntwaneni wakho hayi into etheni mhlawumbe engenziwa abanye obaba. No ngiyakuzwa mina. Shuthi kahle asicacisele ukuthi wena awumnikeze uthando kodwa isikhathi nengane yakho uyamnika. Isikhathi nengane ngiyamnika. Futhi ngiyakujabulela mengagcina leso sithembiso. Isithembiso senza enganeni yakhe. Hayi ke. Awusamthanda mina kancane nje. Akabukanisa nje nabantu angibukanisa nezwe wena nje. Uso right wena.
Ngiyaxolisa kakhulu bhuti wami ukuthi asikhoni ukuthi siphinde sithole uthando, kodwa ngiyacela ukuthi umntwana umnakekele. Umntwana wakho ubusiswe ngumntwana ongekho normal okudlula abanye abantu, okufana nabanye abantu. So ngiyacela ukuthi umnakekele yena ngokuphezulu ngendlela especial ngoba naye wakhiwe ngendlela especial naye. So hlampe mebona indlela umama womntwana wakho ozobuwenza ngayo njengokuthembisa njengamanje, mhlawumbe kuzohamba isikhathi ajike ey'nqumeni ayithathile, asazi, angisho ukuthi uzojika but hlampe kungenzeka ajike. Kodwa-ke mekuthi wena uyathembisa ukuthi umntwana wakho uzomnakekela ngendlela especial, mina kuyangithokozisa kakhulu lokho. Ngicela ukuthi wenze kanjalo, ungabi usajika ngoba mina ngazi ukuthi isithembiso siyagcinwa noma siyafezwa. Awukwazi ukuthi ungathembisa namhlanje kusasa wenze okunye ongakuthembisanga ngazona. Kodwa-ke kubuye ngazuthi uthando phakathi kwenu asilwini ngoba uyaphetha and asikwazi ukuthi simforce, asikwazi. So ngiyaxolisa kakhulu singakhoni ukuthi samukeleke, kodwa-ke umntwana menzele zonke iy'mfanelo zakhe ayidingayo and umtreat njengento ephezulu ekhekheni ngoba naye uspecial. Angazi noma yakhona uku-understand-a. Hayi, ngiyakuzwa sengiselela nangalokho. Mbuka lapha ekhaya kubuye ngazuthi uthando asikhona ukuthi silwine. Kodwa-ke into ayithembisayo bhuti ukuthi umntwana wakhe ospecial uzomnakekela naye ngendlela especial elingene naye ngoba kubuye ngazuthi akekho normal, akafani nabanye abantwana. So-ke asazi, so lokho sililandelela kudaba lakhe ngoba kukhona umuntu ospecial phakathi kwabo. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Mekuthi nawe usafisa ukubuyelana nophesini othi usamthanda, kulungile ungasibhalela ku-email address elapho escreenini. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Ngithanda kakhulu. Bye. Ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with u-EasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi-description mekuthi umuntu othanda ukubheja, mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje, ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi Black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakhumbula uBlack wethu uthi uno-Q, akusiyona u-CK but uno-Q. So usebenzisa uthi Black 50 i-promo code mufuna ukubheja. So immediately uregister ku-EasyBet mawusebenzisa i-promo code ethi Black50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka-50 rand mahala mase bekunikeza nama-spins ayi-25. So ibani ni-register, ngiyithanda kakhulu. It's the Black Life TV.